Good afternoon, everyone. I am Naledi Mnisi of Naledi Mnisi Media Production, and I am live at Smandla Ngentsha Primary School, Ophongolo in Ngotshane, where the MK Party will be distributing pads to the learners at the school. This initiative aims to support the community, particularly the school children, by providing essential resources for their education. Stay tuned for more. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Mnisi Media Production. Ngicela usitshele igama lakho, isibongo, position yakho emphakathini nanokuthi kungani sibe la usuku namhlanje. Ngibingelele babukeli emakhaya, igama lami nguNokhobanele uNontokozo Wamlangeni osabambe esikhundleni sokuba usekela sihlalo olusha lomkhonto wesizwe waseZululand. Namhlanje umkhonto wesizwe Youth League sivakashele isikole Ophongolo endaweni yaseNgotshane eSimandla Ngentsha uWard 2. Sizothi we are giving back to the community. Sizotshengisa futhi ukuthi umkhonto unendaba nabantu, umkhonto owabantu. Today we're doing a sanitary pad donation drive la khona sifike sabona ingane zamantombazane ezenza ibanga lesikhombisa sanikela kuzona ama-sanitary towels. Mhlawumbe bekuyini inhloso noma yini eniqhuquzela ukuthi nenze into efana nalena kwesinye sesikole la? Inhloso yethu esigqugquzela ukuthi senze lento lena ukuthi uhulumeni wethu osiphethe njengamanje sengazathi akanandaba nengane ezincane nabantu besifazane. Sizothi sizobeka umakho wokuthi ama-sanitary towels should be free, they must be free. Sibona ama-condom kuzo zonke indawo etholakala mahhala, whereas ukuya ecansini is a choice, kodwa uma umuntu wesifazane going on your period is not a choice futhi awuyikhetheli. Sizothi sizobeka istembu or sizobeka umakho ukuthi ama-sanitary towels they should be free noma ngabe kuphi eSouth Africa. Funa uthole toilet, uthole store, uthole kuphi ukuze wonke umuntu wesifazane azizwe balekile noma bethu ufica isikhathi sokuthi aye kuma-periods akhe engayimiseli, kodwa azi ukuthi noma ikuphi la ikhona uzowathola ama-sanitary towels noma ikuphi. Sizosho njalo nje siwumkhonto wesizwe ukuthi ama-sanitary towels awabe mahhala njengalokho ama-condom mahhala. To all the young girls who are watching right now, ungathini kubona? Kuwo wonke umuntu omusha owesifazane osakhula ngizothi nje babalulekile futhi ibona abazokhulula izwe lethu, ibona abazokwenza okungcono kunalokho akuhluleke ukwenziwa abantu abaphila esikhathini samanje. They must never discredit themselves. Funa abazazi ukuthi babalulekile emphakathini futhi bayinto ezoshintsha izwe lethu. Mhlawumbe siyazi ukuthi i-unemployment rate is very high in South Africa. Ungathini mhlawumbe kubantu abasha? Engakusho kubantu abasho ukuthi ukuyibandakanya ku-substance abuse is never an option, ukuyibandakanya ebugebengwini is never an option. Kulezwe esiphila kulo la ukubonakala khona ukuthi uhulumeni wethu akanendaba nomuntu omusha, uhulumeni wethu uyicabangela yena yedwa, akanendaba ukuthi labantu abakhulayo okuzoba yibona abaholi bakusasa benzani okwamanje. Engakusho nje ukuthi sibekezele kakhulu, umkhonto uzophatha, izwe lizokhululwa, uyodwa inhlangano ezokhulula umuntu omnyama, umkhonto wesizwe. Abantu abasha abangasebenzi ukuthi siyabanxenxa kakhulu ukuthi beqhelelanise nezidakamizwa, uphuzo olunamandla nakho konke okungabalidela ukuthi benze ubugebengu. Elakho lokugcina sesivala? Elami lokugcina ukuthi siwumkhonto wesizwe ulusha lwaseZululand sizosho ukuthi siyabakhathalela abantu abasha. We demand employment, sidemand ukuthi abantu abasha abaqasheke ngendlela okufanelekileyo nangendlela abafunde ngayo, nokuthi izingane ezisakhula bazazi ukuthi ibona abaholi bakusasa. Thina esikhona manje sifuna ukumtshela uhulumeni wethu ukuthi we are no longer the future but we are the present. Yonke into ezokwenzakala bafuna bazi ukuthi umkhonto will make moves, umkhonto will act under the Youth League of umkhonto wesizwe. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Mnisi Media Production. Ngicela usitshele igama lakho, isibongo, position yakho emphakathini nanokuthi kungani silana usukwini namhlanje. Siyabona ukuthi sisendaweni yaseSimandla Ngentsha. Usithatha usibeke ukuthi kungani sila. Ngibingelele kakhulu kubalaleli nababukeli. Igama lami ngumlungisi kaSumelane odume ngelikaWard, uhlalo wakaWard 2 womkhonto wesizwe la eNgotshane. Sila namuhla besivakashele isikole saseSimandla Ngentsha sonika izingane ama-pads ezifunda ugrade 7 ukuze ikwazi ukuthi mase ingena esikhathini zikhululeke, zingasabi ukuthi kunento ekuthiwa kungenwa esikhathini singathi. Siyabonga nje kakhulu, sibonge nomkhonto wesizwe i-Youth League, sibonge nakuNokhobanele ophethe i-Youth League la eZululand. Okay, ikuphi mhlawumbe ongakusho kubo bonke abantu abasha ababukayo njengamanje? Engakusho kubantu abasha abangabantu besifazane noma amantombazane amancane, ngicela nje ukusho ukuthi bengasabi uma bezwa ukuthi kunento mhlambe ephumayo kubo,
bazi ukuthi nje into eyenzakala kuwo wonke umuntu wesifazane lokho akusikho ukuthi mhlawumbe balimele noma umuntu usuphathwa amahloni ukuthi kunento ayizwayo, akhululeke nje amtshele nomama ukuthi mama kunento eyenzakalayo ukuze ezokhululeka efunde eklasini futhi ngokukhululeka, ngoba nalokho ingane uma thothi isaba kuyayi-affecta kakhulu nasencwadini igcine engasaphumeleli ngoba nakho inamahloni. Kodwa nje uma ikhululeka ivuleleka isho ukuthi kunento eyenzakalayo iyazi ukuthi nasesifundweni zayo iqhube kahle. Elakho lokugcina sesivala. Ngibonga kakhulu nje kwi-media uNaledi Production ukuthi bezivakashele siwumkhonto wesizwe ngoba nathi bezivakashele la eSimandla. Sibonge kakhulu nabaphathi baseSimandla, isikole sonke nabafundi nje ukubambisana yonke iprogram ihambe kahle abayimpumelelo. Siyabonga. Thank you for your time. Ngiyabonga. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Media Production. Ngicela usitshele igama, isibongo, isigama lesikole sakho nokuthi bekwenzakalani la usuku namhlanje. Igama ngingasavela Sibongo ngadlala ngifunda iSimandla ngentsha. Namhlanje bekufike abaholi be-MK bebekade bezosipha amaphedi. Usuku namhlanje sijabulile ukuthi siphiwe amaphedi ngoba kuyabonakala ukuthi abantu besifazane babalulekile, siyathandwa ezweni lakithi. Asikubingelele sikwamukele kuNaledi Media Production. Ngicela usitshele igama lakho, isibongo, isikole ofunda kuso bese usichazele ukuthi bekwenzakalani njengoba silana eSimandla esuku namhlanje. Sanibonani, igama lami nguSenabele Sibongo Magagula, ngifunde eSimandla. Ngibonga kakhulu lezi zinto eniziphathele zona. Ngizizwe ngijabule kakhulu basiphathela amaphedi. Abantu abalwela izwe lethu. Ukuthi siyabona isenzele khona namhlanje, ngicela niphinde nginika ngiphinde ngisivashele. Okay, siyabonga ngesikhathi sakho. Siyabonga.